Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asike sibuke imidwebo emithathu la ngikudwebele yona. Sizozama ukukhuluma indaba zani zama triangle. Sizama futhi ukwenza njani ukuthola indawo noma singathi iarea. Khumbula ukuthi kunomehluko phakathi kwearea, kunomehluko phakathi perimeter. Perimeter uyazi ukuthi kusuke kukekelezwe lokho kungaphandle kukalwa leso sikhala singaphandle somdwebo, kanti ke iarea isikhala esingaphakathi komdwebo. Uyazi ukuthi sikhishwa yini isikwele sibala ukuthi zingaki kweletholakala phakathi kuwo lo mdwebo. Kodwa ke ngoba thina sesihambe phezulu sesozamana nokuthi sitholeni iarea kwama triangle sesingasebenzi nje ngekwele nama rectangles kuphela. Naki soqala ngalokho triangle ithi ABC. Uma sibuka ke triangle njengalena sizicabanga ukuthi sizomisa kanjani manje. Uyayibona le triangle nje bese ngikubhalela lapha ukuthi i-right angle eya 90 degrees. Uyibona ngani? Uyibona ngophawu lapha la ibambe khona ekhoneni ka B. Ngakho singenza kanjena uma sesifuna i-area. Siyanyusa nje phezulu o-line bese singababoni kahle sivale. Uyabona ukuthi base kuvalekile sekuba into enjani? Sekuvumbuka ini i-rectangle yakho. Siyathola ukuthi nangale kusho ukuthi kona u90 degrees. Asisebenze kuzobona ukuthi uma sesiphumelele ekutholeni isikhala sokuqala noma lo mdwebo wokuqala uzobona ukuthi owesibili nje uzobe sekwamanzi amancane. Asiboneke sengihlanganisela ukuthi kushuthe ezansi nalapha phezulu sino 90 degrees. Asivule la sibhala ukuthi sisebenza ngeangle ya ABC. Sifuna ukuthola iarea yakhona. Okusho ukuthi sizothi half we-angle yethu yabo half angle lithi sesingahlawumbisa lapha phezulu sithi ud nje just ukuthi nje kancane kancane sifake isikhala half wa ABCD base sizothi uzohlanganisa no half othini noma kusho ukuthi uyafana no half omunye wabani wa ABCD ayizwele sisebenza ngomdwebo wodwa BC. UBC wethu uthathwa ka-ABCD la ngezansi. Usho kumele sithole ukuthi isikhala sika BC sona singasibiza ngokuthi sinjani. Sihambe sihlanganise nesikhala sikabani sika AB. Uma sihlanganisile lokho uyabona nje ukuthi umlenze wakhona. Uyabona ukuthi masiqhubeka nomdwebo wethu kungamele kuhlanganiswe futhi no AD kuhlanganiswe futhi no DC. Kodwa ke asiqale sithole ukuthi uma sisebenzisana no BC no AB lo sudwebelela ngezansi naku nama sithanda ukufaka la lo kade vele kumdwebo wokuqala sihlanganisa kanjani. Singathi uB ngapha sithi H ngapha uB wethu 1 kodwa ke besikhuluma ngendaba zama-area. uB wethu webase, ibase kusho ukuthini okungezansi. uH1 owe-height, u-height usho ukuthini ubude. Ngakho ke ngokomthetho kwe-area uzothini ibase times height. Uyabona into njengaleyo okusho ukuthi sothi uhalf webase times height komele kuwona osigoqelayo noma usivalele ngokuphelele ukuthi kanti lingana nobani umdwebo wethu lo phezulu. Uma sithi sizama ukwehlela sizama ukuthi sithi kubheka nje olandelayo umdwebo wethu asibone la ukuthi singathi suqhubezela kanjani. Singabe sesubamba ngapha umdwebo wethu yabo sophunyelwa yini i-right angle uma ukuthi sifaka umugqa nje phakathi nendawo la kumdwebo wethu sithola i-right angle esingayibiza ngo-D. Angithi vele sesisebenzise u-ABC sesingiqhubeka nje sithi D. Uma sisuka lapho siyavula siyasho ukuthi sisebenza ngeangle ya ABC okusho ukuthi nase kuyifaka usiqhakazise lila phakathi ukuze kubonakala ukuthi sesizokhuluma nangayo nange-angle yabani ya ABD okusho ukuthi singasho ukuthi fanele ngabe kuyalingana noma sihlanganise sezo singapha B C D kusho ukuthi uABD fanele ngabe uyalingana no BCD. Uma uthola ke
ukuthi kunelana nobani loku ABD no BCD ukhona kokuzokusiza ukuthi umdubo wakho i-area yakho ngaphakathi ingubani. Asibone kefana nokuthi sihlanganisani AD wethu ungayini onga yi-base base uBD wethu yini uyi-height. Ngakho ke sesenza ngokomthetho vele okuvumelekile ukuthi sithini sithi base times height. Now so ke DC kapha sithi BD. Uma sesithe BD ngase sibe no half BD phakathi sisinobani sesebenzisa uBD ngase sithi AD uphukunye kushodayo plus DC AD plus DC ukona okungasinika nangu yabo AD wethu ukuthi uyibase uDC wethu nawo uyibase yabo usho ukuthi ibase yethu yinde sihlukanise kabili esingasho nje basizihlanganise sithini kusukela ku A kuya ku C. Yabona lokho sidlulele sithi BD uBD wethu 1 uwe height yabo nanku ngapha uwe height shothi kumele ke si times nawo ngoba ningokomthetho ukuthola kwethu kwe-area kuba i-area sithi half kube uB times H. B times H asithi ukudlulela. Uma sesibuka lo mdwebo wethu wesithathu ke nje sizowenza isibonelo ngawo uyawubona ukuthi uyenye inhlobo ye-triangle yethu. Sizibuze ukuthi nje basino ABC vele sisingavene sibambe la yabona ngathi khona kungaphuma khona indlela engconywana yokukhipha enye e-right angle sesingaqhuma khona sithi sisebenza sithi uD. Uma sesiqhuma ngakhona sesithi sisebenza sithi nguD njengenjwayelo. So bika lapha ukuthi sisebenza ngeangle ya ABC sikekeleze noma siqhakazise isikhala sethu sika ABC base nangaphakathi siphinde sithi sisebenza ngo ADB siqhakazise isikhala sangaphakathi sakhona minus ADC yabona sesihlanganise yonke i-triangle lithi lo noma umdwebo wethu lona base njengokomthetho ke sesofika esimeni la kusemele sikhulume khona ngani ngama base nangama height. Sesino half sithomela sithola ibase yethu esingayibiza ngokuthini ngoDB kusukela ku D kuya ku B ibase yethu si times ne height yethu esukela ku A iye kubani iye ku D e-height yethu minus half DC uDC wethu oyibase ewu-half yokuqala naku half wethu siqale ngaloko ama-base ethu AD i-height yethu uqala ncase base uDB base yethu uqala minus DC base yesibili base silandela ngani ikuphukunye ukushodayo sitholile height ya AD sasebenza nangama base amabili akhona uDB no DC okuzosinika nje vele ukuthi uCB. Singehla ke sithi CB AD B
ngabe sesikumema nje njengobhila ngezansi noma sikusekele noma sikugoqisa okwadi. Uyabona ukuthi ukuthola iarea akusiyona into eyindida, akusiyona into okukhalelwa. Nanku H wethu omele i-height yethu ngezansi u-B wethu we-base, akusiyona nje into okukhalelwa. U-area u-half base times height. Uyazi ukuthi usebenzani ngaphakathi, uyazi ukuthi isibalo sakho sibalula futhi siba mnandi kakhulu kabi.